Aya. Alright bafethu. Yazini ke. Alright. Njengoba nazi ukuthi uDJ Tira unyaka nonyaka uhleze enza show ukuthi uyakunika ukujabula, wenza show ukuthi wena oseThekwini uyanethezeka ngalendlela yokuthi ke phela akulethele imicimbi eduze kwakho. Njengamanje kukhona iFact Durban Rocks. Kukhona iDurban July. Le micimbi yona siyibhekile. 5 July Moses Mabhida abafowethu ziyakhipha. Thola ithikithi lakho njengamanje. Yenza show ukuthi njengamanje usheshe uthola ithikithi lakho ukuze ube on a safe side. Ubumnandi baseThekwini bafethu abupheli, ubumnandi baseThekwini buhlezi extendeka unyaka nonyaka. DJ Tira, Fact Durban Rocks and Durban July. Kusondele bafethu kuseduze abantu abathola amathikithi abo benze show ukuthi bayafika bazosupport uDJ Tira oselimele iTheku iminyaka ngeminyaka.